Sabona sinibingelela namhlanje kwinhlaka production igama lami uAndy Sosibahlo Manqele. Namhlanje silana kuSomnandi Music Festival. Asizobungaza nje sizojabula. Namhlanje ngilana ke nomthandeni SK. Awu bakethu umthonga wendlovu lona. Ubangasithe iphangayo asibingelele uyaza. Eshe? Enjalo lento. Ngicela baba nenkani lo injalo ibeka amasiselo selama. Umfana wakho lapha eMlejeni. Yebo. Khona lapho Lunda eMlejeni. Bafowethu siyanibingelela emakhaya. Kwinhlaka production. Esicela umfana sejabule. Sanibonani. Yebo namhlanje njengoba silana ngifuna nje ukuzwa amazwi akho kubantu abakhona namhlanje. Ezothokozela ukuthi hayi size ukuthokozana langa kodwa manje sizobe ukumthandeni. Uma wafuna sesifuna ke thina. Singathi phambili ngosomnandi phambili. Phambili ngoba kusomnandi phambili. Ukhawe leli usomnandi. Akukho isichaze ngayo. Siyashonela. Kodwa kubalekile njengamanje ukuthi umcimbi uhambe kahle. Masisuka lapha ke sinomcimbi futhi umadodana. Akusomnandi onjabula khona la le. Yebo nje. Bese suka lapho sesimdletsheni ke. Yebo. Base busa khona ke lapho. Yebo. Kusikalile. Yasinga amathembisa abantu bazojabula lapha ngomhla ka3. Umhla ka3. Hayi, umhla ka3. Siboshela kakhulu. Yebo. Siboshela kakhulu bafowethu. Siyaqala sangena istage kusasa. Amathraga amakhulu suka eThekwini. Izinto ezinesoko Pitoli. Yakhulu manje amathenda ama-VIP. Post ama-VIP. Sizoyiposta kusasa namhlanje kuyiSunday. Amalunda. Ngaqala manje amalunda. Lokana amakhudla wekana manje amindeni ngoba amathafuna azophuma azophela. Yebo. Siyabonga mfowethu siyabonga. Ayingeke bana mina ngisebengimeposa ngisekhaya. Yebo. Siyabonga dadewethu. Siyabonga. Anisho sesami wegane. Asishuthi.